Uthando ngwabiyela. Namhlanje besigida iveyili yes-three. Namhlanje ngizizwa ngijabule kakhulu imvunulo kaShembe futhi ngifuna ukuthi ngiqhubeke ngiqhubeke ngize ngifike esigabeni sokugcina lesi engazi uNkulunkulu ukuthi ungiphathele khona. Mina ngihlala eNtambanana, ithempeli lami ekuseni thempeli, umshumeli wami uMwandla kanye nomkhokheli wami uMaZulu. Imigidi niyiqale nini imigidi yamakhosazane? Niqale nini? Siqale ngeSonto, besiqala uphinki khona sigida uphinki beku-day one. Ngesonto kwaku-day one. Yebo. Nagida ubani? Sagida uphinki. Kwaba uMsombuluko nagida? Kwaba uMsombuluko kwagida kwabo-day two kwagida igwababa. Igwababa ngo-day two? Yebo. Day three kwaba iveyili. Iveyili day three. Yebo. Alright, ngiyabonga kakhulu. Okay, okokugcina nje, imvunulo yamakhosazane seyiyonke ingakanani? Ingakhi seyiyonke? Seyiyonke iba u-five. Seven. Iba u-seven. Iwu-seven imvunulo yamakhosazane seyiyonke angithi? Yebo. Alright. Okay, kulungile ngiyabonga kakhulu. Niyagida kusasa? Yebo, ngiyagida, sigida isikotshi. Isikotshi kusasa. Yebo. Imvunulo yamakhosazane iwu-seven seyiyonke. Yebo. Alright, ngiyabonga kakhulu. Ngicela ume khona lapho ungasuki ngayindawo, okay? Alright, ngicela kuze futhi omunye olandelayo. Ngisho ungakhuluma ulapho ungazumsithi. Ngizokwazi nivele kahle nobathathu. Ya. Igama lami nguLondeka ngwaMchunu. Eliphakamisa izwi MaMchunu. Igama lami nguLondeka ngwaMchunu, ngisuka eMpangeni eNtambanana. Ithempeli engisuka kulo ekubusisweni ithempeli. Umshumayeli wami uMwandla, umkhokheli uMaZulu. Namuhla bekuwusuku lwesithathu sigida iveyili. Ngijabule kakhulu ukuthi nami ngikwazile ukuba khona emgidini, ngigide namanye amakhosazane. Ngiyafisa ukuthi iNyazi lizoqhubeka isigcine sikwazi ukuthi siqhubeke sigide. Ngiyabonga. Uyabonga kakhulu. Yebo. So namhlanje ugide olayini abangaki? Ngigide olayini abathathu. Ugide olayini abathathu. Yebo. Alright, ngiyabonga kakhulu uma ugide kahle. Alright, ngicela ngiphinde igama nesibongo futhi. Mchunu Londeka. Mchunu Londeka. Entambanana. Yes. Alright, ngiyabonga kakhulu Londeka. Ngicela ungasuki ume khona lapho futhi. Sanibonani, igama lami ngu-Anele ngwaMbatha, ngisuka eMpangeni eNtambanana, ngaphansi kwamshumayeli uMwandla kanye nomkhokheli uMaZulu. Namhlanje bekuwusuku lwesithathu besigida iveyili, ngizizwe ngijabule kakhulu ukuthi ngikwazile ukugida namanye amakhosazane. Ngibonge ukuthi uShembe usangigcine size sihlangane isikhathi samanje ukuthi nami ngidlale namanye amakhosazane. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu sengathi angasigcina singamakhosazane ahleke ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga. Alright, bafethu ngiyabonga ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu niyezwa. Intambanani ikephi nendawo? Isempangeni. Empangeni. So nisuke ethempelini elilodwa. Yebo. Alright, ngithe umshumelo umshumelo nibani? Umkhokheli? Mazuzu. Hayi ngiyabonga kakhulu. Ngicela unyazi linehlisele zonke izinto ezinhle eniyifisayo, niyiphathe kahle. eh? Nkosi nibusise. Lokhulumayo uCebisile Khumalo ethempelini laseNewcastle eMfudumelweni Temple. Namhlanje siku-day three-ke wemvunulo yesiLungu kuwumhlangano kaJulayi. Le engiyigqokile iveyili, besishada nomnikazi. Then ngo-day one sasigqoke upinki, ku-day two igwababa. Suka kephi indawo? ENewcastle. Ithempeli kulona? Emfudumalweni Temple. Niqale nini ukuvunula nje kulo July esikuwona? Siqale Monday, nge-Sunday. Niqale ngeSonto? Ngesonto nanivunule nhlobo nemvunulo? Upinki. Igama lawo kuthiwa yini? Upinki igama lemvunulo. Kwathi ngoMsombuluko? Igwababa, black and white. NgoLwesibili? Ile iveyili. Kusasa? Isikotshi. Kusasa isikotshi. Alright, singakuvunula amakhosazane nje isiyonke. Iwu-seven. Iwu-seven. Alright, imaphi amazwi ongawapha iy'ntombi ukukhuthaza ukuze umuntu ahlale egida uma eyinkosazane? Imaphi amazwi okukhuthaza nje iy'ntombi ongawakhipha? Ukuthi iy'ntombi zithenge imvunulo zizozwa ubumnandi basemgidini, zizothola nesibusiso sasezulwini ukuthi ziy'phathe kahle ziy'gcine ziyintombi. Iyiphi into othi uma ubheka engathi iyona ekhuba amakhosazane ekutheni aphuke agcine engasagidi? Iziphi izinto ongathi ungakhuluma ukuthi okay makhosazane ukuze nikwazi nihlale nigida niyingcwele for unyazi, gwemani ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, ungaze usho into ey'julile nje lokhu nje yabo kwama-basic. Okokuqala ukuthi sigweme nje ukuthanda izinto kakhulu cause izona iy'nto zomhlaba. Singayithandi ngale ndlela yokuthi. Kuze kuba ukuthi uyayiphilela zona ushiya okwaNkulunkulu. Yingakho ugcine usuxegwa okholweni bese kuba lula ukuthi uphuke. Nokuthi sigweme abangani abangabona abala esontweni ngoba benza kube lula ukuthi sisuke phambi kukaJehova. Ngiyabonga kakhulu, iNkosi ikubusise ukhulume kahle. Ngicela ungasuki lapho uyibambe khona lapho. Yebo. Ngize kuwena nkosazana. Ngicela ungiphe igama lakho nawe nesibongo. Sandise Sikhakhane Eh namhlanje sivunule i-veil imvunulo yesithathu. Izolo besivunule igwababa u-black and white ngesonto u-pink. Ngilalela. Kusasa sovunula isikoshi imvunulo yesine and then ngoLwesihlanu sivala ngensipho. Namhlanje uzizwa unjani njengoba uvunule le mvunulo? Ngizizwa ngijabule ngempela sishade nomnikazi ithuba abangathola abanye. Yebo. Hayi, ngiyabonga kakhulu. Inkosi inibusise ngesikhathi senu, inyazi inenzele izinto ezinhle. Amen.